Sambona nginibingelele nami le channel Masweti Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika, ngicela iqiniso lokuthi subscribe, maqedwe bale video, ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Udaba engenza ngalo ke njengamanje udouble thinta ukubulawa ka-AKA kanye ke nomngani wakhe uTips. Nganza kwethu ngiyazi ukuthi ke baningi abantu abafisa ukwazi ukuthi ke kuqhubekalani kuleli cala lokubulawa ka-AKA kanye nomngani wakhe uTips. Kodwa manje banokunqena ukuthi ke ngeke khona umuntu ukubuka leya live esukidlala ke lapha ku-SABC News ku YouTube esuki live nako newsroom nako NCA. Kodwa manje ngenxa ukuthi ke isuke iyinde kakhulu 6 hours shuthi ke nje ama-office asemsebenzini, ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu ongahlala esemsebenzini abukane ke nefoni ama-hour angaphezulu kuka5. Ingakho ke ngiyayilethela ama-video amafishane lapho khona sesihumusha futhi ke sesihumusha ke nangolimo lwebele. Njengamanje ke kahle kule video ngifuna nje ukunibuza nganza wethu, ngifuna ngahlahla ukuthi ngiqale nginitshele ukuthi ke isikhona ivideo enawo wonke ama details namhlanje ke eshaqisayo ebekade ke zenzeka khona enkantolo kuleli icala. Abasolwa nabo ke beyiphendulela kule nkulumo ayekade ke show detective Play kokudlula ivideo yakho ikhona ngangiyenzile. Manje umbuzo wami uthi le video ngidedele manje noma ngidedele kusasa makusi, ngoba njengamanje ngani ukuthi mangidedela manje khona umuntu oselele mhlawumbe uzothi mayivuka kusasa ngabe sayibona. Bengithanda ukuthi ngidedele nje kusasa makusa ngoba vele isikhona ke ivideo yakhona. Kodwa nje mangakutshontshela ngikuchazele nje ukuthi kahle yini ke yenzakale namhlanje enkantolo. Shuthi ke ngoba ngeviki edlule kwakade ke kukhulunywe ukuthini ubetective Play wayekade kevezela izinto ayikade keyivezile ukuthi ke abasolwa babekade bese sigamekweni kanje bathola imali kanje ekusolekayo ukuthi lezo imali izona imali ababehlukaniselana ngokwenza lo msebenzi wokubulala u-AKA kanye nomngani wakhe uTips. Hayi abasolwa ke bavese baphika bamentabeni ke omunye nje uveze ukuthini, uveze ukuthi yebo wayekhona endaweni esigameko kodwa wayehlalele endaweni yokudla igama layo ke iWish elindeke umuntu wesifazane. Lo muntu wesifazane ke wagcina engafikanga. Omunye waveza ukuthi ke yebo imali wayithola kodwa le mali akayithola iyayikade isuka kulo osolwa ngokuthi ke uyena coordinate 100,000 uthi wathola 100,000 leyo mali akayithola yayikade ke bemkhokhela, wayikhokhela ukuthi ke udriver lo umzi osolwa ngokuthi yena ucoordinate uthi nje wayemkhokhela ukuthi uyena udriver wakhe. Bese ukuthi ke lo omunye naye uthi wayithola imali yebo akaphiki 100,000 futhi naye kodwa ukuthi ke ugada ama-gate uyi-security lakhe ke umfoka Gwabini. Aphinda athi lo 33,000 akawuthola ngaphezulu wayekade emphekisa njengoba ke wayekade ezocacelwa. Nganza kwethu bengivezela nje ukuthi ke kule video ezayo nama details aphelele ilokho engizobeke ngikhuluma ngakho, ngizobe nguvezela ukuthi ke batheni abalokhuzwana abasolwa sebebonke kulolu daba luka-AKA kanye ke nomngani wakhe uTips. Ngifisa ukwazi ukuthi ke bengicabanga ukuthi le video ngidedele namhlanje njengoba sekuhlwile noma ngidedele kusasa sekusa wonke umuntu eseyizindlebe zakhe. Ngaza kwethu ngiyabonga, ngicela ngenzele iqiniso ungakhohlwa ukucofa subscribe bese ke njengamanje ushaye na leya bell ukuze ke uzoyithola i-notification mangabe ke sengifaka ivideo. Ngiyabonga.